Jesu Kristu inkosi baba Nsibande, ngiyabingelela kumama, ngiyabingelela nakuwe. Ngicela ukudlulisa ubufakazi. Ngike ngaba nephupho nje uma ngingaphosisi, it was a month and few weeks back. Ngike ngibe umuntu ongawanakeki emaphupho nongawaqondi esikhathini esiningi, kodwa la engangiphupha khona baba, ngiphupha nje ngihamba endaweni elihlathi, kuqhamuka izinto ezingi-attack-ayo. Hhayi, kuqale kube ngathi iy'lwane zikhuluma nami, bese futhi ngikhothe elinye ivesi eBhayibhelini, hhayi zipherishe kudlule. Mase uma ngithi ngiyahamba kwehla amadimoni, lezi zinto lezi zingamadimoni zizongi-attack-a. Uma ngithi ngiyakhuleka, hhayi zingenzeki lutho nje, zihleke. Hayibo, ngibone ukuthi okay, kuvele qhamuke nje into engikhumbuza ukuthi hayibo, angikhuleke uRoma 10, hhayi ngiwukhuleke uRoma 10. Ngithi ngisawukhuleka nje, ngisawuqala ngiwabona amadimoni ebenokusaba, eqhaqhazele. Ngithi nguqeda nje ngiqale-ke sengithi sengiyakhuleka-ke, ngikhuleka nje umkhuleko ngesikhulu isipidi, amadimoni ebese yabaleka. Ngithi futhi ngisahamba kule ndlela engathi sengihamba nabantwana, iy'ngane zasekhaya, ngihamba nje ney'ngane ey'ncane. Hayi amadimoni awasezile-ke kimi, asezo-attack-a iy'ngane, ehlile nje esezo-attack-a. Ngithi ngiyazikhulekela lezi y'ngane lezi, ngizibeka isandla ngiyazikhuleka, avele ahleke kakhulu amadimoni. Hhayi bese ngizivumisa uRoma 10, ekubeni-ke mase ngizivumisa uRoma 10 verse 9, aqale futhi atremblishe amadimoni, bese yasaba-ke, yathuka-ke. Bese ngithi uma sengiwakhulekela-ke ngiwakhasta, hhayi bese baleka futhi ngesikhulu-ke isipidi. Ngiyaxolisa ukuletha ubufakazi emva kwesikhathi eside kangaka baba. Ngangaba nakho ukuqonda, kodwa sekuhambe kwavela kimi ukuthi hhayi, uNkulunkulu bengibonisa ukubaluleka kokuthi sisho uRoma 10 every day. Uma kumele ukuthi siyakhuleka, uma ngabe siyakhuleka kodwa siqale ngoRoma 10. Ngiyabonga baba uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelela abazalwane bonke, ngiphakamisa nje amandla kaNkulunkulu, ngizombonga nje ngokuthembeka kwakhe, ukuthi ngempela uNkulunkulu uyakupha ukuthula empilweni. Thina sike sijahe izinto ey'bonakalayo, ukuthula nje kuyisimangaliso impilo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukungilulamisa kona konke nokungiphendula kuyo yonke imikhuleko ebengikhuleka. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, amen. uJesu Kristu uyinkosi, angixolise ngokudilitha. Angibingelele baba umpostoli Ntsibande, noma umpostoli Ntsibande, ekhaya leZwi, abazalwane nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Nami ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu, ngimbonga uNkulunkulu nami engenzelile umusa. Bengiphila-ke bazalwane, ngifakile igolide engangilifake ku-2006. Ngiyambonga kuNkulunkulu nami ngenyanga edlule ukuthi ungenzelile umusa, ngakhipha lokhu athi akakufuni empilweni yami. Ngiyambonga kuNkosi uJesu nami engikhalile, ngoba bengikhala abazalwane uma kukhulunywa ngezwi likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akamfuni umuntu ethi uma ngabe emnikile izinto bese yazi-eda. Abazalwane nami ngangijabulile, ngumuntu omusha, ngijabule ngafaka igolide kanti sengisola uNkulunkulu ngento akangenze yona. Ngiyambonga kuNkulunkulu bazalwane. Ngihambile ngaya kadokotela, ngacela dokotela ngizocela ukhipha izinyo othungatha. Wathi udokotela ukhipha izinyo ku-R1000, kodwa ukhipha u-450, i-refill u-500. uJehova-ke wangihambela phezulu, ngamhambela ngaphambili. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngamcela ngathi Nkosi sengiyacela. Ngathatha u-450 i-500 womntwana wegranti, ngahamba ngayokhipha. Wathi udokotela ngoba ukhipha nje uzoba buhlungu, athi idokotela kulungile, ngiyacela ukukhipha. Wangikhipha kudokotela, wasethi-ke ngizowukhipha kodwa
angisuke ukurifila, ukurifila ku-500, ukurifila usuyobuya-ke ubuye ukhokhe kancane kancane for ukurifila. Ngathi udokotela ngicela ungikhiphe, wangikhipha udokotela, ngikhipha ngo-500 womntwana. uNkulunkulu-ke bazalwane, uma ngabe ucelile egameni lomfowethu uJesu Kristu uyakwenzela umusa. Nami ungithwalile njengalokhu wathwala umfelokazi. Umfelokazi uba uNkulunkulu ethumile umprofethi ukuthi uzofica umfelokazi. Uthe mayifica umfelokazi, wathi kumfelokazi ucela amenzele ukudla. Uthe mayicela amenzele ukudla, wathi owesifazane sekusele ukuthi kudle yena nomntwana wakhe bafe. Wasethi yenzela mina kuqala, wamenzela owesifazane kwagcwala, uNkulunkulu wagcwala. Nami bazalwane-ke sengikuthathile u-450 womntwana, uNkulunkulu ugcwalisile bazalwane, waze wakhokha ngisho i-school fees somntwana, nomntwana wakwazi ukukhera, aphathe into zokukhera. So ngiyamuphakamisa uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga nangokungena ekhaya leZwi bazalwane, siyafundiswa ukuthi uNkulunkulu yini ayithandayo ngomuntu, yini angayifuni. Siyabonga-ke Nkosi ukuthi nathi senzele umusa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostolo nakumama umpostolo, kulihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. Ngicela ukudlulisa ubufakazi. Buningi bona ubufakazi, kodwa kunento engiyiqaphele la ezinsukwini ukuthi ngoMashi ugqibela kwami ukuya emhlanganweni walanda nikhonza khona ngaphambi kokuba ndingene entabeni. Bendithi uma ngigibele imoto ndiyofika la ndiya khona sendingasahlaliseki, amathambo okugcina omqolo esitshisa, sengikhathele, sengathi nje kunomlilo khona. Bese ndize ndithi xa ngizohamba ndiziphathele umsamelo okuhlala phezu kwawo, noba ndihleli kuwona kodwa kungabikho mahluko ongako. Ndothi ndiyofika ezinkonzweni sendihlala esitulweni seplastiki, andabe sendingasayiva noba kufundiswa kuthiwani. Angazi uNkulunkulu muhle bazalwane. Bengingakhange uma ngifika la ekhaya leZwi ndikukhulekele lokhu ndikucele nokucela. Uma ngiqala ukuya entabeni ndiye ngeenkonzo zabomama, ndihamba ngemoto yomfundisi. Ndazitshela ukuthi hayi, kusho ukuthi imoto kamfundisi i-comfortable. Ngasendibuya nabuya imoto kamfundisi andikutholanga lokho. Ngaphinda naya futhi ey'nkonzweni zabefundisi, same thing. Ngahamba ngebhasi, ngihamba ibanga elide eCape Town, angisayizwa le nto. Kuyafika manje emqondweni wami, hayi mani, ikhona into eyayingihlupha uma ndihamba i-long distance, angisayitholi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ibindenza noba ndile emhlanganweni ngenxa yokuthanda uNkulunkulu nokuhlanganyela nabazalwane. Gcine kungabi sabi mnandi uba khona kwami emhlanganweni ngenxa yale nkinga ebendinayo. Angiyazi ukuthi inyamalale nini ngoba nangeenkonzo zabomama azange ngiyizwe. Kutsho ukuthi ndanela nje ndangena ekhaya leZwi, uNkulunkulu wandenzela umusa. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Njengamanje nje namhlanje ubaba ebefundisa wathi masikhuleke, wakhuluma ngezifo zethu. Bendishiselwa ngamehlo ehawuzelela ngaphakathi, ndifaka ivasina ndenza konke. Wathi ubaba kholwa kulo mkhuleko. Kuthe babeqeda isifundo besifundisa kwabe kungasekho mehlo alumayo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Asigcinele ubaba nomama. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela, ngibingelela umndeni usekhaya likaNsibanda. Siyabonga kakhulu inkonzo usuku nosuku, ukuthi angidlulise ukubonga, nginikeze uNkulunkulu udumo ngey'nkonzo esiy'tholayo. Sibonga kakhulu. Bengilalela inkonzo ushubhu, ngilalela inkonzo ushubhu izolo, inkonzo yayizolo. Ngilalela ukuthi kunobufakazi esizobulalela, noma ungakabulaleli, kodwa nje ngiyafakazela loyo okade efakaza esho ukuthi
wayegula, wakhuleka, wawuyinkonzo, wawuletha inkonzo le oyilethayo. Ubufakazi walokho, ufakazi nami ngiyakwazi lokho ukuthi makwenzeka mhlawumbe khona unokugula mhlawumbe kunento encane engiyizwayo emzimbeni, thole mhlawumbe mangiguqa ngikhuleka, ngathi uma ngabe uletha inkonzo masewukhuleka ngilalele kunento engiphethe bese ngiyaphila. Ngufakazi walokho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga uNkulunkulu umgcinile, wahamba nani emngcwabeni. Sibonga nomzukulu ukuthi use-right. Siyabonga nje konke, uNkulunkulu muhle. Siphakamise sinikeza uNkulunkulu udumo lonke lumfanele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bakutsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bingelela umama Mtsibande, ngibingelela ekhaya leZwi abazalwane, ngibingelela abazalwane basentabeni indlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithanda nje ukudlulisa ubufakazi, ngizobonga nje amandla kaNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu ngenzele umusa, ngenzele okuhle. Bengilokhu ngikhuleka umkhuleko waMeyi 18 nabaseRoma. Ngikhulekela umsebenzi bazalwane. uNkulunkulu ungenzele umusa ngoba iqhamuke nje isiqhamuka isimthatha imisebenzi because bengihamba ama-interview. So nje yaqhamuka isiningi kumkhandlu weTheku. Kwadingeka ukuthi kube yimina engiyikhethelayo ukuthi ngingena kuphi, ngizothatha muphi. Ngithanda ukumbonga nje ubaba uNkulunkulu esenzele okuhle. Ngiyabonga inkosi uJesu esenzele okuhle njalo. Siyabonga baba uNtsibande imfundiso sifundisa zona ukuthi sihlale ekumkhonzeni inkosi uJesu, sihlale ezwini lakhe, senze futhi intando yakhe. Ngiyabonga kakhulu nje bazalwane, ngiyambonga baba uNtsibande, ngiyabonga mama Mtsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.